Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela Sitimela Samampondo, baba mkhulu phakade, amen. Usizi aluficayo uShembe kuleli zwe laseNatali lwalunzima kakhulu, kodwa abanikazi balo babengaluboni ngenxa yako kudonywa yizo izimishini. Ngalesi sikhathi uShembe efika kwakade kukhona yona impi kaBhambathi, lapho abanumzane bemizi ababefele khona ezigangeni, abanye beboshiwe, abanye befele khona emajele. Nakuzo kwezezimali kwakubheda kakhulu, njengoba abantu babekade bekhokha wona phela ukhandampondo. Nabo laba babefuye izimbuzi nezinkomo babezidayisile ukuze bethole le mali bekwazi ukukhokha yena ukhandampondo. Abanye ababegolozile ukukhokha lo khandampondo bawukhokha usuphindaphindeke kashulu. Yilapho izwe lase-South Africa elagcina selibadlela nayo imfuyo yabo ukuze kukhokheke lezi zindleko ezaseziphindaphindekile zakhe ukhandampondo. Abanye abanumzane badlelwa zonke izibaya zabo. Yilapho indlala eyabhilita khona kakhulu. Ukuze kuphileke kwase kuphoqa ukuthi abanumzane behambe beya khona ezweni lase-Transvaal, lapho kwakunezimayini khona. Wona amakhosikazi kwaphoqa ukuthi ayosebenza khona emapulazini nakuwo amajalidi abelungu. Kwakungakhathalekile ukuthi uzalwa ebukhosini noma ngumuntukazana, bonke abantu baphenduka baba yizigqili. Abanumzane bemizi yabo baphenduka baba yibo odakapole, nazo izimbamgodi zakhona ezimayini sebelahlekelwe imfuyo, namapulazi abo adliwe yibo abamhlophe, kanye nawo amakhosikazi abo namadodakazi abo ayesesebenza ezindlini zabelungu, ephipha abelungu kuyo i-bucket system. Abanye babo babesebenza kona ukuthi begeze zona izalukazi zabelungu ezazingasakwazi ukwenza lutho, baphinde baziphiphe. Amanye alawo makhosikazi ayeyizo izigqila zocansi zabo labebelungu ababebasebenzela kuwo amajalidi kanye nakhona emapulazini. Amanye amakhosikazi ayeqomile kuwo amapulazi lawa, njengoba wakusetshenzwa izinyanga eziwu-9 ungakwazi ukugoduka ubuyele ekhaya. Unkosikazi phela wayesuke ezama ukuthi kwehle umsebenzi osuke unzima emahlombe akhe walapha epulazini, ngokuthi aqome yona indoda esebenza lapha epulazini ukuze imlekelele kuleyo ndima yakhe asuke eyihlakulela. Kodwa lowo nkosikazi ongaqomile khona lapha epulazini, umsebenzi wawuye umgqilaze kakhulu ngenxa yokuthi wayengalekelelwa muntu kuleyo ndima yakhe. Phela amakhosikazi lokhu asekuyimpoqo ukuthi akwenze ngenxa yayo indlala, njengoba indoda lena yezimayini nayo yayisebenza bona 6 months ingabuyi ekhaya. Lelo qhinga kwakuyilo phela elakhe umlungu ukuthi enze ulibofuzo labantu lixovaxoveke kuze bezobangwa yizo izidalwa, njengoba kwaqhamuka wona phela amajazi amaningi ngaleso sikhathi. Yiko lokho okwenza ukuthi ngazo lezi zikhathi zanamhlanje uma uya esangomeni sifike sithi kawuyena wesibongo sakho, ngenxa yokuthi indaba yonakala lapha yana kukhulu noma ugogo owayesebenza khona epulazini. uShembe esekubonile konke lokhu okwakwenzeka kulo lelizwe laKwaZulu Natali nakhona emampondweni, wayewaluwele kanjalo amaNazaretha ukuthi awahlukane nokosebenzela abelungu, kepha awalalele imithetho yakhe
kanye nabo ukubakhuthaza ukuthi abazisebenze bejwayele ukwenza nayo imisebenzi yezandla, belime behlakule bazophila ngako lokho kudla bephinde futhi bekudayise kuze bezitholele inzuzo. Kodwa kwakulikhuni kubo abantu abamnyama njengoba base benothando olukhulu lakhe umlungu, njengoba umlungu wayesebaluthe ngayo impilo yobukhazikhazi nokuziphopotha. Yilapho uShembe akhomba nabo laba babesebenza eThekwini emajalidini abase befaka wona amagogolo ababewambulelwe yibo abelungu. Yilapho uShembe abakhomba khona wathi nani enifaka lezi zibuko ezinkulu enicabanga ukuthi ningcono eningafuni ukuhlukana nabo laba belungu, bazonixosha izimpahla zenu ziyogcwala zonke izitaladi zeTheku. Nangempela safika leso sikhathi lapho abelungu abacasukela kakhulu abantu abamnyama babaxosha lapha emajalidini, bathatha izimpahla zabo bazijikijela zagcwala izitaladi zeTheku. Kwakumphatha kabi uShembe ukuthi laba bantu abamnyama abakwazi ukubona ukuthi umlungu usebaduse kangakanani. Nazo izinto ezazikhulunywa uye uShembe ababengaziqondi. Ingakho uShembe wayeze ethi izizukulwane zenu izona ezoyiqonda le ndlela kaShembe. Ngaleso sikhathi ekuphakameni kwakusonta nawo amaNdiya, okuyiwona ayeyizwa kahle lento eyayichazwa kuye uShembe. AmaNdiya akhuthala kakhulu, athatha zonke izimfundiso zakhe uShembe azenza. Yilapho aqala khona akhuthalela kona ukuzisebenza ukuba ayodayisa edolobheni lakhona eThekwini nakhona kwaDukuza eyayibizwa ngeGroutville ngaleso sikhathi. Yilapho uShembe asungula khona isihlabelelo 46 lapho ayethi khona, phakama Afrika, funa umsindisi, kuseyisikhathi esihle, ziyakushiya izizwe zamaNdiya lezi ezalalela imfundiso yakhe uShembe. Wayeqhubeka uShembe ethi, phakama Afrika, funa umsindisi, namhlanje uyinhlekisa yazo zonke izizwe. Njengoba nawo amaNdiya ayihleka usulu lapho ebona khona abantu abamnyama abayisizwe esingezwa esithi sibalinde yena umsindisi, kodwa ebekhona lapha kwelaseNanda phambi kwabo. Wayeqhubeka uShembe ethi, phakama Afrika, funa umsindisi, namhlanje sewuyisigqila nezigqilikazi. Lapho ayesho wona amadoda ayezigqila kanye namakhosikazi awo ayezigqilikazi. Wayeqhubeka uShembe elokhu esho njalo ethi, phakama Afrika, funa umsindisi, namhlanje sekuyizigwashu zokwesula izinyawo zezizwe. Impela kwakunjalo, njengoba abanumzane bemizi yabo ababehloniphekile babedlala bona abafana abancane babelungu ababebakhahlela khona ezinqeni lapho bengo-garden boy khona, kanye nawo amakhosikazi abo ayephipha wona amakhosikazi abelungu esefana nabo omata bokusula izinyawo. Waqhubeka uShembe elokhu ethi, phakama Afrika, funa umsindisi, namhlanje amadodakazi akho ayezigqili zezizwe. Kanjalo phela nawo amadodakazi abo abantu ayesebenzela bona abelungu namabhunu lapho ayegcina esethathwe ngawo umkhumbi ayiswa khona phesheya kwezilwandle ayoba yizo izigqila zocansi. Naye umshana kaMafuthomkhovu uDunto Mnesoka wayedabukile wabe sesihlabelela kanjena lesi sihlabelelo. Phakama
awuzakushiya izizwe, shiya izizwe phakama, kama Afrika, Afrika funa, afuna umsindisi, umsindisi phakama, phakama Afrika, Afrika funa, afuna umsindisi, umsindisi namhla, oyisihlekiso zokezo sazu, osazu zonke izizwe, zonke izizwe namhla, oyisihlekiso isazu, awusazu zonke izizwe, zonke izizwe phakama, ama-Afrika, Afrika funa, afuna umsindisi, umsindisi phakama, ama-Afrika, phakama Afrika funa, afuna umsindisi, umsindisi namhla, sizigqile, gqile nezi, awunezigqilikazi, izigqilikazi-ke namhla, siyizigqili, gqili-ke nezi, awunezigqilikazi, nezigqilikazi phakama, ama-Afrika,
wesula izinyawo zezizwe, izinyawo zezizwe namhla. Seziqwasho zowesula izinyawo zezizwe, izinyawo zezizwe phakama. Ama-Afrika phakama, Afrika afuna umsindisi, funa umsindisi phakama. Ama-Afrika phakama, Afrika afuna umsindisi, umsindisi namhla. Amadodakazi akho oke ayizigqili, izigqili zabezizwe namhla. Amadodakazi akho oke ayizigqili, izigqili zabezizwe. Iyaguqa lapho ikhumkelela mzulo mafutha umkhovu utunto mnesuke phakade